ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya, ngibingelele yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele, namhlanje-ke sila eMlazi. Sivakashele ubhuti la, ubhuti unenkinga ngendaba yakhe yemoto. Kodwa-ke angingayi ngamaningi, ake sizweleni kuyena ubhuti ukuthi yini le emhluphayo. Bafu, kuhamba kanjani? Eyi, siyaxolisa nje ukuthi sithathe isikhathi eside ukuthi sisabele. Nawe uyazi-ke iy'nsuku manzi kanje siphuma kuwona uDisemba. Ya, siphithiphithi. Siphithiphithi. Yale nale. Yebo bafu. Bafu, bengizocela ukuthi ungiqalele kahle hle indaba yakho, iqale from ekuqaleni kuze kugcine kufika la khona kokuthi imoto yakho uthi uyabuya awusayiboni. Kusho ukuthi mfowethu into eyenzakalayo la, Ngathi ukunyusiswe. ngangisemsebenzini ngingene i-night shift, ngi-security. Okay. Ngingena isonto, ngangingena uMgqibelo ngizophuma ngesonto, kuyi-24 November. Okay. Ya, Kunyaka odlule. kulo nyaka odlule. Okay. Kuthi ekuseni ngabo-5 endleleni sibuya siza ngapha eMlazi siyogibela isitimela. Ngaba nophathina wami uza kwethu ugazi lami. Okay. Ya, ngingenelwa ama-message kumoya. Ama-message aqhamuka kumuntu engizwana naye oseMlazi. Okay. Mina ngisuka emsebenzini eKing Rest. Mangingenelwa ama-message athi lo muntu ngike ngafika endlini. Ngithi mina angikaze ngifike. Athi hayibo, kanjani? Ngithi hayi angikaze ngifike. Ngithi indaba ubuziswa yini? Athi ngibuziswa ukuthi imoto ayikho. Yabo, ngingamthathi serious. Ngithi mina imoto ayikho kanjani ngoba mina angikaze ngifike lapho. Ngilo ngisemsebenzini. Mangishayisa manje ngizendlini njengamanje. Okay. Athi imoto ayikho. Ngithi ngoba phela bengishilo nje. Athi ayikho. Wena ekuseni uhamba Ngihamba ntambama ngihamba ngo-4. wadlula wayibona ukuthi imoto ikhona. Mangiphuma mfethu la ngipha khona noma ngaphuma la ngipha khona phuma ngendlela. Kodwa mase ngiphezulu iyabonakala. Kunendawo lapha naphezulu kuthiwa kusemaphithini. Mawubuyisa ikhanda emuva uyayibona ingaphansi kwesihlahla lapha iyazibonakalela nje ukuthi. Okay. Yabo. Nami-ke ngibone-ke imoto ngihamba emsebenzini. Okay. Shuthi mase ngibuya kayi ngitholile-ke ukuthi imoto kuthiwa ayikho nangempela mangifika ayikho imoto. Okay. Ya. Umuntu oqala-ke owafika ekhanda lami ukuthi ngingamfonela ngemoto, bakekho umuntu engangamfonela. Umuntu usondelene kakhulu nami. Nakhona futhi into enza ukuthi ngifonele yena ingoba wakaba nenkulumo eveza ukuthi kunabantu abathi bayibalela insuku bazoyithatha le moto. Okay. Kancane baba, kancane ukukuphazamisa. Lo muntu othi usondelene nawe kanjani? Mhlambe nje ukusichazele kahle. Ukuthi ukusondelana nawe, mthanda ukusondelana nawe as umuntu wasemndenini noma just nje umngani wala eThekwini noma nje mhlambe umuntu ozalana naye kuma wakho. Mfowethu, mina ngiqhamuka emakhaya. Okay. Emakhaya ami ngapha eMnambithi e-8 Valley. Umkhulu wayathi masophuma sihambe semadolobheni amakhulu iGoli, iTheku. Iyathamba abafuni nobathola phambili. Uyengasho abafuni labo ozalwa nabo esiswini. Abafethu laba engizalwa nabo esiswini ngibashiya emuva mina. Uyasho laba bafethu engifike ngiphile nabo ngifike ngibathole la. Nami ngizama ukuthi lo muntu ube umfowethu kumina kakhulu ewusizo. Ewusizo ngayo yonke indlela nje ongayicabanga ngayo. Yani ebunzimeni ube khona. Ya. Ebumnandini bekhona. Ya, ube khona nje eduze kwami. Ya, bekumnandi, kumnandi. Ya, impilo nje ibi right. Okay.
ayisungaqhubeka ke baba. Uthe umuso. Ngathola-ke mfethu ukuthi imoto ayikho. Umuntu oqale ongifikela-ke emqondweni wami uyena, ngesimo sokuthi wakaba namagama akawakhulumayo kimi. Wafika la ngangila endlini emini yasekuseni. Mayefika athi bafa ukuthi mina athi eyi kunento engizwile engeyinhle. Ngithi mina yini le? Athi hayi unolayini wakhe, ulayini wakhe. Unolayini wakhe awutholile amahememe ukuthi bathi le moto le bazoyitshontsha, bayibalele insuku. Ilapha naphezulu ayipaka khona, la ihlala khona phela. Okay. Nami-ke ngokungafuni angiyena umuntu osheshayo athuke mina. Okay. Angizange kungithuse lento akayishoyo. Hayi ngithusanga nakancane. Ngathi mina kunabantu abantu bafuna uyithatha. Ngithi kusho ukuthi labantu abangazi. Abangazi nje isidalo. Hayi budget aboyithatha ngoba ulayini wakho mfowethu ayikho inkinga. Ulayini Iqondile-ke lento phela uma engasekho sizoya kulayini. Ya thina sihamba ngolayini. Shuthi-ke ngoba sekwenzakele kufanele ngibalane abantu ngibafake la kulayini. Ngenani kulayini bafethu. Alright-ke. Kube nezinto lapha emotweni ngoba ibinenkinga la moto mfethu. Emva ukuthi yena lo mbhemu kuyena okade ngilungisela yona le moto. Le moto ibilungiswa yena. Uyena day mechanic nje. Yonke into yayo ibihlala kuyena. In and out. Ayikho into angayazi ngayo. Ayikho. Iyena. Okay. Iyena. Yabona ngisho ngithi yakhe. Okay. Yabona into uma uyakho nawe uyazi umuntu yakhe lento lena mfethu. Yeah. Be kanjalo nje. Kanti umfethu umuntu uthi ulayini wakhe uthi uzobaleka kungitshotshela le moto kanti uyena. Kodwa-ke ngingakafiki lapho. Sihambe selapha emotweni ngoba imoto mfethu wayengilungisela injini. Mayelungisa injini akangayibopha. Ukuthi iqine injini. Iboshwe nje injini ihlalele nje iyayintantela nje. Okay. Ngihamba i-long distance ngaze ngawufika injini izihlalela. Yaze yalimaza lapha no-gearbox phoqa ukuthi manje le moto isinokukhipha ilokho lapha nayo isafuna ukufaka amagate. Yabona? Semele ngilandelana naye-ke manje ngithi uzolungisa ngento encane. Mangimbuza ukuthi yini mfethu ungenzi ukhanda into straight ephelele iqedwe nje lento. Angifuni umuntu ahambe ihluphi, kufanele ngihambe ngiyasebenza mina. Ngifuna ukuhamba ngibe ipantsula mfethu. Shuthi umjito ufanele lo ngimlandela kancane. Yabo lo ngikhalela kuyena. Ngokumbuka kwami umuntu usho ukuthi ufanele ngilungisele eduze kwakhe. Okay, kushuthi ngayibeka kanjani lento? Ufuna ukuthi ulibele uyile. Uyakhanda uyabulala ngapha. Ya akaqedi, umuntu ongaqedi nje. Kushuthi kahle umuntu wena obese kwenza i-ATM yakhe kahle singayibeka nje kanjalo. No, asingayibeka kanjalo. Bathi ngathi magaya ibekele. Oh. Ya magaya ibekele. Magaya ibekele. Okay. Azi ukuthi ayikho enye indawo zobuya uze kuyena. Ya, vele uzosheshe ngimtshethini inkinga bese ethi hayi sheshe ubuye ngingazenza into kanje. Ingazi iphinde ishaye okunye okumo. Umuntu ufanele mangidumisa imoto ufanele ngimbika ethi yenza ukuthi. Ya isi right ke manje hayi. Yabo umuntu ufuna lo ngincenga yena nje. Afuna ukhanda into ithule nje ihambe for good. Sekukuningi mfethu ekwenza. Buningi obuhlungu lo mjita mfethu angidlulisa kubona. Ngivala nje umlomo ngoba ngitshela ukuthi mina ngiyaphila. Mina ngiyena umuntu othanda mina nenhliziyo ekamalo mina. Nenhliziyo kamali yokubekezela imali akwazi ukukhuluma. Nami ngikwazi ukukhuluma. Mina ngithanda ukukhuluma sekukhona ukukhuluma. Kodwa nakhona ngithanda ukukhuluma nazo izinsizwa lezi. Ngizothi mangabe ngizwe ukuthi ayizange ehlulwe sithi abentoda. Khona indlela esingayixoxa ngayo le. Manje umuntu wesifazane uyangihlula nje. Angikwazi ukukhuluma nomuqhubisana nomuntu wesifazane. Umbhemu wakithi lo ngisesekuyena mfethu. Imoto ngangizoya emngcwabeni kushone uzakwethu la sisebenza naye usupervisor. Ngimfonele ngimbuze ukuthi njengoba le moto mfethu iphuma iarm le enza ukuthi igcine ingasakwazi ukufaka amagiya. Kwenza impilo yayithini. Athi hayi
ngoba uzakwethu lo engcwatshe eToti. Athi uhambo lakho lihamba lifike phi? Ngithi mina lihamba lingifikise eToti. Athi ngingahamba ngibuye. Hawu. Okay. Ngihamba ngibuye. Athi angihamba ubuye ngeke izikunike inkinga. Hambe ke mina ngemoto. Ufike Siphiwe ngifaka upetrol awukho ngiphethe lekhadi elingenamali, ikhadi elinemali lisele la endlini. Pho ukuthi fanele ngijike ke manje ngibuye ngizolandela ikhadi. Nesikhathi sami ngagcina ngayanga emngcwabeni. Okay. Ngapaka imoto e17 kubhuti lapha ko5. Ngathola umunye umfowethu wangidayisela ugearbox ngoba la moto ayisishoda ugearbox uthi ibe complete ngoba lo Okay. uyabulala lapha nalapha. Thola abantu bangikhandela ngidayisela ugearbox ubafo. Ngithola nabantu abazongifayela ugearbox. Bangifayela ugearbox emotweni. Ya right imoto. Lo mfowethu ngayilanda imoto ngayibeka La ehlala khona la. vele. Ehlala khona mfowethu. Okay. Angithi sikhona story short izohamba imoto. Angithi mina ngisakhulumisana nalo mfowethu angisezi kuyi. Kanti ngangamfonela kushoniwe ekhaya. Ngathi mfowethu nginogearbox la. Ngifuna ukunyenya ngiye ekhaya kunesifo. Ebaleni. Wathi useThekwini. Unomcimbi, ya wathi unomcimbi la kakhona. Uzofika kimi ngangifana nango8. Udlala ngami. Ngashaya kwaze walinda u8 lo muntu azange azafika. Ngagcina ngayana kuleso sifo leso. Washaya isikhwele sokuthi ke mase ngisengathola abanye. Abazokulungisela imoto. Ngabathola abantu bayilungisa la moto, imoto ya right. Okay. Imizuzu nje imbalwa nje mfethu imoto phaqa ufaka ugearbox phaqa imoto isi right. Washaya isikhwele lo mfethu imoto ithe isela wabuya kwaze uyithatha ngalendlela ayithatha ngayo. Uma senginami ukuze ngitholeke phela nami ukuthi imoto ayikho ukuze ngisole yena. Sengilandele izinkulumo zakhe ukuthi wakafona ukuthi kunomuntu othi uzotshotha le moto. Sengiyafona ayibafu imoto ayikho. Uyangisenga ke naye uzenza ukuthi usile. Hawu, kanjani imoto kaje bipakephi? Wara. Ngithi imoto ipala ehlala khona mfethu. Bengekho ngisemsebenzini ayikho into engawazi uyichaza ngale moto. Ngathi bengekho ayikho into engichaza. Sengayisho ukuthi imoto ayikho. Kodwa into engithusayo. Ufica nawo qamba. Awunalutho. Yiwona ucamo lo. Nawo. Yebo. Awunalutho. Noma uthi uphethe umahlafuni. Fanele ulimaze la. Kubonakala ukuthi ade bezama ukuqaqa ngasamking. Futhi umuntu oqaqelana umuntu onokhiye. Onesipele sokhiye wakho. Manje inkinga ke ukhiye wengide ela uwodwa. Ilokhu mina. Ayekho omunye unawo. Imake abantu abaphatha lokhiye walengidi nokhiye wemoto ubani noba. Khiye wemoto lo mfowethu. Khiye wengidi. Kuhlala kanje. Angikuhlukanisi. Okay. Maye ngabe njengoba imoto ingekho ifile ikuwe uyikhanda ngikunika kanje. Nakho lokhu kukhona phakathi emotweni. Okay. Kukwena. Ihlala isikhathi esidekele imoto kubafa. Into yangenza ukuthi ke mina ngithatha umqondo wami ngubeke kuyena ile uqhamu lo. Nanokuthi yena wakathi kunabantu abazoyithatha le moto. Ulayini wakhe. Okay. Mina ke sengimfonela ngiyamtshela ukuthi imoto ayisekho ke igazi lami ke. Ngicela ke ungithathe ungise yazi mfethu ingakatshontsho le moto. Ngamtshela lo muntu esangitshela ukuthi bazoyithatha le moto. Ngathi yazi into abafuna benzele abantu lo layini wakho manje iyangifuthumalisa lento. Ngathi ngicela ubatshele beqale ngami. Bengisele komkhulu. Bese bayithatha ngoba angikwazi ukuchaza. Kufanele ngiyochaza manje ukuthi imoto itshontshiwe. Mfethu le moto kimi igugu iyifa. Iyoba isikhumulo nje engane zami. Le moto iyona esengisele nayo izoba Awuyezwakala bafo. Bafo ngicela ukubuza ke. Lama voice note obungisendela wona. La wakho bafo nikhuluma naye first day. Benikhuluma nje wena naye nobabili. Bengicela ungichazele ngawo. into egcina ukuthi ngigcina sengirekhoda lo muntu ingoba
nami ngigcina ngibona mhlawumbe nami la ngisadonse kahle. Ngazi ukuthi mhlambe Ngenzela ukuthi nami ngifuna ukubuyela kuyena. Ngingabuyeli esethi angishongo njalo. Sengikhuluma into engekho mina. Ngifuna ukuthi ngichofoze ngithi uyazizwa ukuthi uthini. Okay. Iyona into eyenza ukuthi ngimrecord ngoba ngiyambona ukuthi ulokishi. Okay. Manje ubona umkhaya ubona inyoni isesicongweni. Inyoni ihlaniphile. Makuthi ngibebona inyoni ngungqesta ngaphe kwakhe ngizomgqilaza khona umqondo. Ngamrekhodela zona lezi zinto lezi. Naye into eyokuthi mfethu ngimrecord ingoba sokwakhuluma kimi ukuthi kunabantu abazotshontsha imoto. Kanti vele lo muntu benginombono ukuthi ufuna ukungidrive la emotweni yami. Ungishayela u5. Ufuna uyangiphatha. Siningi izinto akazenzayo ukuthi angithanda ukukhuluma ngiyena umuntu la. Okay. Nanokuthi ke ngimthatha njengomfowethu. Anginayo umfowethu omunye umuntu. Mangathi nje kusuka impila akekho umuntu engambiza komela ngizibone. Mase ngithola umuntu onjenga ngithi ngiqinile nami ngasuka impi ngiyakwazi ukumfonela. Phuthuma ba. Aphuthuma. Kodwa ngiyabona ukuthi wenza ngalendlela yenza ngayo ufuna ukuba isitha sami. Bhuti wami ngikhule ngimpi. Khathele impi. Okay bafo uthe mayichazela yena ngokuchazela ngoba nawe uke wangifonela wangibekela lapha nalapha ya udaba lokuthi ikhona intombazane akathi yake yaputshuza something. Uma ulalela lapha kulama record efesa lentombazane angithi uwona line wakhe lo. Lentombazane. Uwona line wakhe. Umkhathele lentombazane yazi ukuthi imoto eyakhe. Uma ela ize mina ngubra wakhe ngumngani wakhe. Lentombazane ihlala lapha ngala ngipanga khona imoto. Yazi ukuthi imoto ya lo muntu uhlala le. Kodwa intombazane yazi ukuthi imoto yalo. Eyakhe njobe ipakela. Istory esisho yena lo mfethu kumina. Shuthi knowledge yayi intombazane leyo. Yes. Intombazane uma yesho yena uthi yamxoxela ukuthi isoka layo. Shuthi ngathi isoka ligenza. Okay. Yeah. Isoka la lentombazane litshela yona intombazane le moto ngizoyitshontsha. Intombazane siyotshela lo mngani wakhe. Okay. Ukuthi umuntu wami uthi uzoyincinza imoto yakho. Umfowethu esikhona ukuthi atshele le ntombazane iqiniso no imoto akusiye yami ekabra wami. Yabona. Lutho bangazi kwenza kanjani. Sengiyamfonela ke mina mfowethu ngicela ungithathe sekulabantu lo muntu owakhuluma ukuthi le moto ibalela insuku. Nami lolu suku lokuthi mina yazi bhuti wami njengoba athi le moto izohamba. Angivele ngelilindile lo suku. Angihlezi mangiqhamuka lapha phezulu ngidilika ngibona kumhlophe shit le moto isakhona. Angivele ngelilindile lo suku. Ngoba ngifuna ukumbona uclever bakhe. Abothe uclever. Into ekuthiwa umngane ayikho. Emhlabeni ayikho. Umngane uyinyoka isitha. Ayivele kahle uma ufuna nje ukuthi uyiqhalelanise nezinkinga suke emnganeni. Inkinga ke baqhamuke ushukela usawuthi uzobona ngani. Zonke lezi zinto ziqhamuke veze iColgate. Ngeke uzombona. Yazi mfethu ngikwazi ukuchaza nje mfethu. Chaza mfethu. Chaza ngikwazi ukuchaza. Sengiyamtshela bafo ngithathe ungise kuline wakho. Kufuna imoto yami. Imoto yomfowethu le. Ingane yami kaNompane iyona sengisele nayo ukuthi nayi iduduza ngama ngabe ngifica ukufa. Ngicela ungithathe ungise kubona. Ngiyoyifunela mina imoto yami. Umfowethu ashonele nale. Njengoba umuzwa ke lapha kuma record eyale nale. Thatha iblame ushifta kulabantu base 17 laba bakukhandela imoto. Abangikhandela imoto. Uma ngithi mina labantu abase 17 mfethu abantu ba 2 minutes labantu abawazi ukuthi ngabe sebehlanganisa uline othi bethatha into enkulu kangaka. Abakwazi. Abantu abathatha le moto uline wakho. Ayithi mayinkinga ngoba kuline wakho uthi nayo phakathi.
abantu abathatha le moto line wakho mina ngifuna ulaleni wakho la bantu basasebenzisa ngizogcina ngapho Yeah. sacela qala mfethu ungese kulayini wakho Ulani wakho ngoba lo mfethu wake wayikhuluma into ecishe ibe kanje. into ebuhlungu ukuthi ngangcothi wenza awangakhuluma manje ubafa akafuni ukuthi ngiye kule ntombazana lo ngimphoqa ke mina akaye ke yedwa engafuni njengoba umlalela kuma record ngagcina sengimbuza ukuthi le ntombazane eyazi ukuthi imoto yakho kodwa ihlala eduze kwami ubani kodwa angakafiki lapho ngaqala ngamphikisa mina mayizothi le ntombazane yazi ukuthi imoto yakhe ngathi hayi shoot le ntombazane ayihlali la shoot ayingazi into enzondi ngithi ayingazi akekho umuntu la kule ndawo ongayazi leya moto uthe kabani idume kakhulu leya moto and isihlale lapha isidi isikhathi ihleli nje ihleli ngaboshwa boshelwa yona le moto kanti naye ubafa engitshela ukuthi kunabantu abazoyithatha le moto angicika lento mfowethu angisange ngibulala ubuthongo ngoba ngamtshela athi mfowethu abantu mabethi bayithatha le moto abaqale bengibulale ngoba ngaye wesivili namhlanje ngiyazi ngayo le moto uba kunale le moto ngabe wesivili ngiyazi kodwa namhlanje ngiyayazi ngumuntu naye wayengisukela wahamba ufika wenza lento akayenzayo wabona wathatha mase ngiyokucela lezi zinto kuyena wangaba khona ungezwani udonsa isikhali iqala ngabaleka ngawa long story ngiyunderstand ngimtshela uba futhi angithandi ukuthi kuze kufike leso simo labantu mabethatha imoto cela bebulale mina qala beyithathe phelile futhi akangakuzwa kahle kwangena ngapha kwaphuma ngapha umfowethu ngithi le ntombazane kushuthi ayihlali la ngoba le moto ngiyaziwa ngayo ngike ngaboshwa phekwe igama la ngaboshwa amaphoyisa angazi ayimangaki lapha nezolanda umgulukudu oyimini kodwa ngingalazi icala lami le ntombazane kushuthi ayihlala iyafika wathi hayi indala ayifiki ngathi kanjani ngoba ngisho ingane encane ekhasa uma ungayibuza ukuthi le moto yabazokucethe kabani wathi hayi indala lengane biyazi ukuthi imoto yami mayikuwena umngani wami mayikuwena ikumngani wami imoto yakho imi kumnikazi wayo kuthiwe kumngani wayo imi kuyena kuthiwe kumnikazi wayo ngimphoqeke ngoma sengicela ukuthi le ntombazane ihlala la kumina le ntombazane ke manje ngiyabila ke mina ngifuna imoto yengane yami ifale ingane zami phethe nawo ucelemba ngiyakuyona ke manje okay akafuni ungitshela ize ngehlisa umoya agcina ngitshelile le ntombazane hawu bethu lo ntombazane uthi akazi ukuthi imoto yami mase ngiyambuza ukuthi mfowethu ke okay njengoba ke ulayini wakho wathi uzoyithatha le moto usuke waya yini wena wayokhuluma nawe ulayini ukuthi layini wami imoto yami phela isekho manje thinta phela lo muntu wakho phela lo muntu lo aqamba manga athi ethamana usho umuntu unamanga kwale ntombazana akayazi bafunga hamba ngaya kule ntombazane sengiyela mina noma sengizuthi ushukela ngisafuna ukuchaza sola ngeyi24 kuzobe manje ngoba sengenjani manje bengiyinkinsela semgungundlo akuhleki saba ngishuke ekhaya ngathi mangifonela umfowethu ngimchazele nami ngisazi isibindi esingaka ngoba ngase ngithi mangifona umali bebamfonela nangu inkonzo ufuna ukukhuluma bengivete ngicross ngivala ifoni ngoba manje angazochaza ngithini kumfowethu ngoba bese ngithembele kuyona le moto isiyomduduza naye uyojabula phela bafo yabona ukulahlekelwa imoto akusiyo abukho ubuhlungu engabuzwa abukho ubuhlungu engabuzwa njengalokho umfowethu ethi ke ngiphephisa baba umfowethu yazi lo bafo uthathe le moto ngizwe ubuhlungu mangizwe umfowethu ethi phephisa baba ngithi ngisebenzela yena lo mfowethu kambe ngeke intombazane mfowethu ngibuze ngalo mfowethu intombazane ngithothi abazali at all abazali uma brother akakaza ahlangana nale ntombazane bayaqala ukuhlangana nayo bese 17 bese kumina ize ngimfona ukuthi imoto inenkinga isiyaqala intombazane siyambuza ukuthi hawo emoto ngoba akuyona lepala lapha ngakimina endlini athi iyona athi makhelwane lo athi bese yaqala siyashintsha ethi hayi ubaba sengubhuti wakhe manje ngoba manje sesise yabona ukuthi asakwazi ukuphika right ke intombazane isiyaqala isithi awuyazi le moto isoka layo lathi le moto obihlezi imile lapha athi obihlezi imile uthi ngaba ukuthi itshontshiwe le moto
noma uyastrip kodwa into ade imdida ibebuye ngayiboni aphinda ayibona abuye ngayibona ibishaya lokho engakathi manje betshela moto mhlawumbe itshontshiwe yamadinsa kanje Yeah. kanti nanepipe ke lapha iyayimemezela ke mfowethu futhi yeginsayo bese ke isho njalo lentombazane kulomfowethu kanti lo mbhemu vele lento wayeseyiplanile mina ukumbuka kwami wayeseyiplanile le muntu ukuthi uzoyitshontsha ngoba sengithethe ngayisa kwabanye abantu ishaya isikhwele le ntombazane sikhuluma nje kanje usethole nje inxeba ke yena wangena ngaleli inxeba ke manje yabona yakaqala kanjalo le ntombazane Oh. Nayo njengoba ezeyibhiqa ngenyama. manje unabantu abawuthuke manje ke lokho ebathi ke manje ngoba manje ufuna ukudidisa mina imiqondo ngoba nginyoni kanti ngikhonza ukuhlala phansi inyoni iyacushwa ngazi noma wafunda nokucupha noma akafundanga ngikwazi ukumtatazelela mfethu ngayisesha ke ngase 17 lutho icikekile ke kwayona okay ngaya ke kuntombazane ithola intombazane emazi ngibuyele kubafu bonke labantu bakuphika usekhuluma into eziningi uleke ngase 17 iyona ezigebengu ngoba bakhanda nemoto yabhuti wakhe imoto yabhuti wakhe baje bayitshontsha futhi ngenzeka ukuthi nayo le yami bayikhande bayitshontsha ngithi mina kuye asambe sekuyona ke manje wona uyayazi kuye nqa akafuni sohlangana nale genge akayazi ophethe izigebengu Le athi yantshontsha ekabhuti wakhe. Futhi phela abantu vele aba-obvious ukuthi ibona abantshontshayo. ugele noma ngithi asambe segele akafuni uyamsaba ugele kwamfonela phambi kwami wambuza ukuthi indaba utshela uShanda ukuthi ngijwayelene nawe ngibe ngajwayelene nawe